Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usinde kukubi umculi we-hip hop ojabulani hade waziwa uSjava ngesikhathi kusuka isidubedube ezweni lase Swatin. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lana balokhona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Umculi we-hip hop wala eNingizimu Afrika kudingeke ukubabalekiswe ngendize enophephela emhlane ngesikhathi sekusuka izidubedube eSwatin. Intandokazi yomculi we-hip hop uSjava wala eNingizimu Afrika Usinde kukubi eSwatini la kudingeka khona ukuba abalekiswe ngendize enophephela emhlane ngesikhathi evakashele eSwatini. uSjava ubeqashwe umnyango wezobuciko kanye namasiko kwi-workshop ebikhona yamaciko okhona eSwatini. Kubuya ukuthi kube sekusuka isidubedube kwasuka uthuthuva nala okudingeka ukuba aphuthunyiswe ngendiza enophephela omhlane ukuba abalekiswe endaweni yesigameko njengoba bese kukhona impi iphakathi kwabantu base eSwatini. Abantu basale beshaqekile ngalolo daba. Naye uSjava impela kube ukuthi ubesethuke ngendlela emangalisayo. Mina bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalolo daba.